Amen bantwana bezithunywa, welcome back to my channel. Thank you so much for liking and subscribing. Ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle empilweni zenu. Namhlanje sizokhuluma ngomndawo. Briefly, ngizochaza uma unomndawo uzazi ukuthi wena uhamba nedlozi elikhulu. And le dlozi leli idlozi elenhlanzeko, idlozi elikhulekayo. And then uba umuntu oney'nkinga uma ungakalungisi, uba umuntu oney'nkinga eziningi ongazi nawe ukuthi ngasolva kanjani, mara lokhu ukuthi ubheka lokhu inkinga zakho kuba ngathi phezu kwamandla wakho. Uba umuntu onosizi, uhlushwa yimizwa, izinyawo zakho ziyaluma, uba ngathi like ungagida, yabona iy'nyawo zakho zilume, ngathi ungazishayisa la phansi, ngathi like umuntu ogidayo. And then most of abantu abanale dlozi leli basaba amanzi, like emanzini, sewuye emfuleni, and then omunye uzabe nesiyezi. Omunye nje uyaskrima nje mamele ukuthi afakwe emanzini. And then iy'nyawo zakho zinokuvuvuka, uhlushwe nayiqolo, uhlushwe yisinye. And then kuma-relationship awulasti. And then nekhanda nalo liyakuhlupha. Abanye bayaba nesifo sokuwa ma uhamba nomndawo. Uziveza ngendlela ezihlukahlukene emzimbeni wakho. And then few signs, few amaphupho. Uziphuphe ufemba. Maybe unabantu lapho, and then wena ufemba labo bantu labo. And then unokuphupha imifula, amanzi, uyawaphupha kaningi nje umuntu ohlala uphupha indaba yakho isemanzini. Uphuphe izinkomo, uphuphe izinkukhu, uphuphe kube nomuntu okubizayo emanzini, ukubizela emanzini. Mhlawumbe ubone isalukwazi noma ikhehla likubizela emanzini. And then unokuphupha ungaphansi kwamanzi, and then ubone imfihlakalo zasemanzini that I won't mention. And then nokuphupha amathwasa. And then le dlozi leli liyayivala inzalo, liyakwenza ukuthi uqhwale ube crippled. Liyayivala inhlanhla yakho nemali. Malokhu ubhiza ulungisa kuyavaleka bese kuba nzima ukuthi manje ngizolungisa kanjani ngoba anginayo imali, kanti bakhe bakuvulela izinto zakho wena zange ulandele ukuthi ngathini amaphupho wakho. Like I always say ukuthi amaphupho abalulekile ukuze uwazi ukuthi yini edingakalayo kuwe. Uma umuntu onganamaphupho kumele uphakamele impilo yakho, or uhambe uyo-consult-a. Then but ibalulekile ukuthi wena self ukhona ukuthi uphuphe noma ungakwazi ukuwaqhaza. Then uyabuyela kubo uphahle ubatshele ukuthi ngibe sesibonakalisa esinjena, and then angi-understand ukuthi kumele ngenze njani. Impendulo izobuya after few days, or kuyodependa ngedlozi lakho ukuthi liphendula how quickly. And then maceda lapho bese uyaphenduleka-ke kuloko, uyakhula kanjalo. Kumele uthembe abantu ohamba nabo, abantu abakumbethe. And then umndawo uyalibanga like ukuthi ube nama-enemies. So uma ungawulandeli nasemndenini ungabona bakuzonda, ungabona ubizwa ngomthakathi. Abanye bakubiza ngomthakathi because basuke bakushayile, and then bayahluleka. And then uzofemba, uzokhipha iy'mfihlo, uyaphilisa uma sekulungile konke sekulungisile. Yizo izinto eziyi-few lezi engifuna ukuzimenshina. Amen bantwana bezithunywa. Thank you so much for watching.